Bafethu ngiyanibingelela yabo. Namhlanje sengithole into eyisimanga kakhulu yabo. Sengihlala nana lenkunzi le. Mvuka Ngcolosi. Bafethu ngiyayazi einkundleni zokuxhumana. Sengiyifikele mathupha yabo. Qathatha. Ukuthi ngizoyibuza ukuthi awu yenza ngani ukuthi iwine kangaka. Ngoba iyamangaza lento. Nami ngifuna ngifake manje ngoba sengikhathele ukuba uphinde ished uba uphinde ished. Kodwa sengifuna ngifake nje manje. Bafethu wenza ngani mfethu? Mfowethu hayi cha. Bafowethu ngibikele ingane zawethu ukuthi ezimnandi the king of imbumba lenimaziyo bafowethu cha. Ngofowethu lana ungivimbile nje endleleni bengihambela ngemoto. Wayesethi nje angehle emotweni nje ufuna ukwenza ivideo nje sixoxe kahle ngibonise ukuthi lento ihamba kanjani. He's one of my fans so umfowethu nje akanankinga. Niyazi ingane zawethu uma nifuna ukuthola ulwazi kabanzi ukuthi ke imbumba yini isebenza kanjani. Ukhona uFacebook wami lapha ke bafowethu Desnandi Prince onama followers awu 60 ufollow khona bese ke uthola ke yonke full information ukuthi imbumba isebenza kanjani. Umfowethu wena ngimsiza sizakale njengoba ngisiza nje wonke umuntu. Umfowethu asiphile ngane. Hayi ngibonga kakhulu bafethu ngibonga kakhulu uNkulunkulu ayibuthise le ndoda ayigcine njalo sikwazi ukuvusa imiziyo yabo. Uye ukuphatha i-on road uphatha i-iPhone yabo.